uthi hamba umsebenzi usiyavaleka. Uvalwa yini na? Uvala ngokuthi awuconnectene lento ezayiconnectane nemoya kuwena. Lento yakho wazala umnyanga bukhona kodwa awuconnectene nalo muntu okuyena wakinikeza lo mnyanga kuze ukwazi ukuphilisa abantu. Lo mbheka umndeni mawuthi uyamfuna uzomthola. Kodwa kunomlando efanele sihambe kuwona kuqala. Ukuthi okay, bamakhoba ngifuna ubheka umndeni ozombhekela umndeni wami wonke, imfuyo, abantwana bami, nempilo yami uqobo kanye nesikhwama sami. Mfowethu isikhwama siyaqiniswa kuze singaphazamiswa izimfamona. Izimfamona ngeke uzibulale, wazifica zikhona emhlabeni. Nakokhokho zazikhona izimfamona. Uyayizwa lo ndaba? Kunomuntu okuncukuluze nje ngamabomu. Ngoba efuna ukubona uzokwenza njani. Ufuna ukumosha igama lakho lo muntu. Mfowethu ngizophinda ngilubeke lo daba. Ubheka umndeni uyashaya, uyagadla. Unjengemamba masihlokozile. Uzokukhahlela vele. Uyayizwa lo ndaba? Kodwa ezokubeka kakhulu kunamathelisi. Usuke umlandela uthi